Hayi webathandwa, hayi webathandwa. Qinise ukuthi uNkulunkulu usiphe ngendlela ezahlukahlukene. And ukuphumelela kwethu akulona izinga elifanayo, akasinikanga ukuthi siphumelele ngendlela efanayo and ngesikhathi esifanayo. Njengoba thina sashizila namhlanje labantwana sebe independent, sebezimele, sebeze baphuma ngisho kuma record label wabo abazimele. Hayi ngicela ke badlali ningakhohlwa ukusubscribe, ni like, ni share, nenze konke nje okuhle lapha enzasi ngizolenga ngitshela indaba ke. Awukuzi ukuthi ngishiso yini kanjeni. Moya wami uphatheke kabi ke manje. Moya wami uphatheke kabi. Iyabona ke bahlali, njeba ngithi uNkulunkulu vela kasiphanga sonke ngendlela efanayo, noma wesiphile kodwa safika kunemfamona, safika kunemisele, safika kunemigodi, sakuzuka kwenzakalani. Wangahambi ngendlela kusho mhlambe sasifumbethe ngasifika kulomhlaba. Awukuboneke nazi lengane, ingane eziluhlaza zincane lezi zingane, kodwa manje seziyenze into yazo. Sibhekile nje sezize zayophuma na ku record label, sezizimele. Mangithi ngane ngisho lezi ke phela ezicula ukuthi zama yomuthi, hayi azisho ukuthi zama yomuthi, ithi sama yomuthi. Bona ke labo. Kodwa ke uyabona ukuthi ngampela asiniphiwanga ngokufana. Kodwa naku nginombuzo la, kungani nina abantu abamnyama nihlale ninokuthi makwenzekile kwakhona lo othi uthatha indlela yakhe naye empumelelo kodwa wayifica sekulate, isikhathi sesithe ukumshiya, nivele nihlale kuyena ningafuna umsupporta, ningafuna ukwenza into eziright kuyena? Kungani nenza njalo? Hayi ninephutha kakhulu lapho Mzansi Afrika, ninephutha kakhulu lapho. Ukuba kuthiwa siyasizana sonke sisupportane lapho nalapho, hayi ukuthi sothi hey ngoba naki yalowa usheshe wayibamba impumelelo yakhe sokhula naye, sikhule naye. Nalo osekhulile nisangamsiza abe naye ukuthi azakhule hamba ngodondolo ekuyona lo mpumelelo yakhe, hayi ukuthi ngoba naki yena usekhulile akasasizwa. Iyona la mfike nilahle khona futhi. Sonke bahlali, isama yomuthi hitmakers asho aziphumela aba independent, aphuma kwiambition, asezimele manjena. Athi ke elisinye isizathu sokuthi baze bayozimela, bathi bona sabazibona sebekhulile. Labantwana bakhulile, bathi bazibona sebekhulile, sekumele manje bazimele. Basho njalo ke uSiphesihle benondumiso, uba undumiso benondumiso. Lo munye uSiphesihle benondumiso, undumiso wakaMdletshe, uSiphesihle wakaDunywana, angazi Dunywa ondunywa sengikhohle nje ubani. Kodwa nje injalo nje so bathike labantwana thembona bazibone sebekhulile, angazi ukuthi bengakafiki nako 40 ukuthi sebezibona sebekhulile labantwana. Shuthi bathi beyofika ko 40 vele bazobe sebezibona nje vele sebebanumzane. Kodwa vele ke phela injalo nje indaba, ngoba ngisho ukuthi sihamba amalene angefani empilweni, okushuthi nabo it's indlela uNkulunkulu athe wababeka ngakhona. So we don't blame them, indlela abazibona ngakhona nabo ukuthi sebekhulile. Kodwa thina phela sisabona bebancane kule kwezintweni abazenzayo, babonekala sebancane.
Okay fine, ngingaze ngikhulume ngeqa amagule kodwa ke bekahle bengithi ngifuna ukuthi nje ngiyababongela, siyanibongela abantwana bomzansi ukuthi senenze ibanga elingaka kumculo, nahamba ibanga elingaka, namanje naqina nathi khona vele kunengqinamba kodwa naleke nibambelele nangabi nankinga. Big up ke niqhubeke ningayeki futhi. Hayi bahlali ke ngizocela ke nami ningisubscribele, ningilikeele, ningifollowe, ngizoleke nami nginisharele indaba engiyitholayo zalapha eMzansi Afrika njenganomAfrikeni. Ngiyanibonga, ngiyanithanda ke. Azilimeke ziyetsheni lapha ka subscribe, silike, sifollowe, senze konke. Ngiyanithanda. Hayi kuhle njengethu phazegwayini. Ngiyanithanda abahlali.